Uma khosi uzoqhamuka kungekudala. Engizocela umuthi la. Uboqaphela. Wanqamula phakathi amakhathela kodwa uqinisekise ukuthi izintambo zakhona ayinqamuki. Makhosi amakhulu. Ndlondle enkulu makhosi. Ngiyakhuleka makhosi amakhulu, indlondlo enkulu, ngiyakhuleka kini. Ngiyakhuleka makhosi, ngicela ukukhanya makhosi. Isibani indlondlo enkulu endleleni yami makhosi. Ceke konke makhosi amakhulu. Indlela ibe mhlophe, indlela ikhanye. Ungabikho ubumnyama endleleni yethu makhosi. Bengisacela nilinde kancane uma khosi uzoqhamuka kungekudala. Mantombazane. Makhosi. Ngiyaphila wena. Siyaphila. So, phakathi kwenu yena kubani ngizomlekelela? Mina baba. Okay, ngizocela uzakwena silinde ngaphandle kancane ntombazane. Uyaphila ngane yami? Udinga umakhosi akulekelele ngani ntombazane? Baba bengizocela umuthi la. Kunomkhuleka ntombazane. Ufuna umuthi wani siyasebenza leka? Bengizocela umuthi okusondeza lo enginobudlelwane naye baba. Ufuna idliso? Yebo baba. Akulungile ntombazane. Kodwa ngizoba nembuzo embalwa ngaphambi kokuthi siqhubeke nomsebenzi. Usuke usebenzisa lo muthi phambili? Cha, ngizobe ngiqala. Uqala mhlawumbe? Yebo. Okay, ayilungile ntombazane. Eminye imibuzo soyixoxisa kancane namhlanje. Kodwa uzodinga ukuqikelela into ezimbalwa. Umuthi lo ubucayi kakhulu. Ukusebenzisa kwakho kumele ulandele imiyalelo engizokutshela yona. And okubaluleke kakhulu ukuthi ungathinta eminye imithi ukuze kuphele inyanga ezine ezo4 ungathintanga lutho ngaphandle kwalo. Kungenjalo umuthi lo yokwenzela ungakulindelanga. Ukusebenza kwawo impela angeke kusabonakala. Kodwa-ke ntombazane, ngoba sengishilo imiyalelo yami ayikho mningi kakhulu. Ungasebenzisi nje omunye umuthi bese uqikelela ukuthi konke engiyalela khona ukwenza ngendlela engisho ngayo. Sizwana ntombazane? Yebo, ngiyezwa. I'm sorry. Ngawo phathele ukuphuza usani. Linda umngane wakho. Cha, ngiyakukhuleka. Hawu. Uboqaphela. Uzosithana lo muthi ke ntombazane. Uzosucela nomfo ubambisene naye ukuthi akuvakashele. Bese umenzela amanzi ahlanzekile, uqinisekise ukuthi ahlanzekile. Umcela ukuthi ahlambe izandla, ubuso nenyawo zakhe. And then uzobe usugcina lamanzi uwathathe uwabeke umlindazi ahambe. Umehamba usanaka namakhandlela. Wanqamula phakathi nalisiza ntombazane. Qinisekisa ukuthi konke engiyalela kona ukwenza ngendlela efanele. Wanqamula phakathi amakhandlela kodwa uqinisekisa ukuthi izintambo zakhona ayinqamuki. Uzowathatha uwabeke kulamanzi. Enye into kumele kubalulekile ukuthi kuyakhanya
yenza into yakho kusakhanya. Into zakho zokhanya ntombazane. Thatha lamanzi ufaka lamakhandlela omabili usuwanqamulile intambo enganqamuki bese uwahlanganisa nentambo eyodwa into eyodwa. Ulayithi. Ungawalayithi. Khulumela kuwona ingalayithini. So usukhuluma kuwona usho konke okufisayo ukuthi kwenzeke kulo mfumo. Siyazwana ntombazane. Yebo bezwana baba. Zobe usuchitha lamanzi. Kodwa amakhandlela akho nawo uwasebenzisile. Wagcine egumbini lakho. Qinisekisa ukuthi indawo ephephile la ungathinta khona omunye umuntu. Siyazwana mama. Yebo bezwana. Qinisekisa ukuthi indawo ngeke ithinte khona omunye umuntu and kubalulekile ukuthi angahlukani nawo amakhandlela ngikulahlekile. Uzobeke masudinga ukuthi usunesiqiniseko sokuthi umfuna ahlale nawe forever mfo. Mihla yonke ubo wakho. Usubuya kumina ke nawo nalamakhandlela ntombazane. Akubonga kamnandi. Okumkomela noma ukukhanyisa uzokubuyisa kumina emva kweviki. Usunesiqiniseko sokuthi umuntu uyasebenza. So angiyongitshela ngempela ukuthi yini le bese ihambe mhlawumbe yakhula nje njengoba ungasho. Ayikhuleka mngani izinto ezincane nje bengisayozilungisa nje bawazi na ukuthi mina ngihlasele namaphupha amali yabo. Okay, engathi ungaba right. Ngeke ngihambe ngiphuthume ekhaya. Bengisangena ngothenga. Khona la disaye khona. Awuyazi nje nakathanda uzulu. Okay, alright. Azini ayikho ngizobona ngani namsufika. Isha konakala ngicela. Ubacela ukuthi aphume nje uthembe uzokwenza njani. Nakho nje uzivumelana ngizele angazi. Kodwa ke cebo lamalunga alanga. Angiqhubeke nalo. Sana. Kunjani? Nakunjani? Yep. Ngiqiniseka ukuthi konke. Yeah, right. Awusho wena ntokazi yini besiphuthuma ngaka dala ukuthi ngifike la. Hawu baby sengikhumbule bengifisa nje bana. Ungikhumbule. Kade sinawo nje izolo. Ngicela ukukhumbula kahle ukuthi benginawo izolo. Ufuna singize la nje sobona emehlweni kuphela. Ngiyaqinisa ukuthi ngikukhumbule. Hayi ngiphinde ngakuthembisa. Phela bengingasho kanjalo ukuthi sengazi kube lesi simo esinjengalesi. Ngazi ungalisa namhlanje. Phela ngiyona inkinga leyo. Balada futhi. Umnganami lo khulileka. Ngeke ngibamba. Alright, ngathela amanzi okugeza. Kodwa ngigezile nje ngizengafaka namateko. Cha phela for ubuso nenyawo nawe yazi manje ufaka amateko. Okay, ngiyile ngizogeza.